Ngibona. Oh, hayi man. Singiyobeka amanzi ngisipashe nje. Hayibo, bani la ekhaya? Jiyo. Hello. So, hello. Bhuti, hello. Hello. Kuthiwe kuyalalwa la. Vuk, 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 vuk. Kuthiwe kuyalalwa la. Oh, hello, bhuti. Usuke, kuthiwe kuyalalwa la. So, Phaka ndini. Move. so, Move, please. so. No, I don't want you. Sethu ima No, kancane. so I don't want him. Eish. Please. Oh, so kuthiwe kuyalalwa la. Ngicela uthathe izinto zakho. Angisho ukuthi Thatha izinto zakho. Phuma, phuma, phuma. Go. Thank you. Eish, ngicela uhambe suka la. Zohamba sisi. Suka ya. Suka. Pick up your things. Eish. Angingalanga lonke. Hayi baba uyaziphila. Thatha, thatha. Hamba, hamba. Yo. Sis. Oh. Please go. Hamba futhi wenza kancane tu. Hayi bo. Askies. Awuhambe. Ngifuna ngisikisi wakho mina ngicela usuke la kuyalalwa kanti la. Hayi bo ekhaya. Awusuka, suka, suka. Hamba. Hamba. Hello. Hello, Booty. Hello. Sorry. Hello. Hey, ayasa. Jabulile ukubona and ngiyabonga usangibona phela kade yasina. Hello. Kunjani mama? Hayi nami ngiyaphila. Hhayi ngikhona la eKasi. Wewe manje wahamba wena ungangitshelanga. Cha ngikukhumbule mama. Cha uyazi ukuthi wena kumina inhliziyo kanye nomphefumulo yikho ngingafuni usuke eduze kwami. Cha uwena umnikazi wenhliziyo yami futhi ngiyayishaya isifuba ngawe. Ikukhumbule indoda mama, manje usucabange ukuthi uzobuya nini? Cha, manje sesihlukaniswa yini? Awu mama, kodwa bazokuthola ngathi bazokuchutha phambili, bazokuthola abafana nawe. Ngikuthanda kangaka mama. Awu mama, cha ngiyaxolisa kukonke lokhu engikwenzile. Cha noma kungathiwa ungisukela cha ngizoxolisa kuqala, kodwa ngisakuthanda. Ngiyakuthanda indoda, akunankinga noma kungathiwa udlala ngami, kodwa bazongithola bazongithanda ngokweqiniso. Hhayi wena, angithi wena uze kimi uzodlala ngothando lwami. Cha kodwa uyiphulile inhliziyo yami manje. Cha uyiphulile, kunini ngikufonela? Khana manje uma ngizokufonela ngithi ngikujabulela uzongitshela amagama abuhlungu kanje. Hhayi, hhayi okay Amahle, usuyosala kahle kodwa bazokuthola abafana nawe. Ngifisa ukuthi nabo bangaphula ukudlula le nhliziyo ephulile yami ngikuthanda ngeqiniso. Usuyosala kahle Amahle, kodwa uhlezi wazi ukuthi enhliziyweni yami kuzohlezi kudansa esakho isikhathi. Seliyaphela uthando, singaze sifike lapho. Seliyaphela uthando, Dali, seliyaphela uthando, singaze sifike lapho. Jabulile ukubona and ngiyabonga usangibona phela kade yagcina. Hayi, kunzima, kunzima, hawu ne, ababethi impilo ayizokushaya kodwa kuzolunga. Ngibheke la vele ngasala. Eh boy. Come on, ndoda bova, bolile va vandag. Ja, mfana, ugrand. Ah, great. Bolile va today kunengagcina. Ya mfana, bekumele lapha. Kuphi la? La kule khona leli elimnyama. Yo, Kambeni. Ya ndoda, ngithi ebusuku ndoda ngithola indawo yokulala ndoda, ngibonile akukho safe phambi ebusuku ndoda. Ngiyabona, ngithi hayi, ngithi ngilale lapha mfethu cause ngaze ngilimale ebusuku. Eyi, uma ngithi ngiyavuka ekuseni angikaqedi nanokuthonga. Ngaze kufike i-oledi ngosisteri lalapha yangixosha ndoda, lingigayanga nange-chance yoku-explain. Angixoshisa okwenja. Maka ngathi ngiyacava cha. Angixoshisa. Ngathi uswari wami. Bese nami intombi yami ihlala kala. Intombi yakhe ihlala kayi. Yeah, ihlala kala. Uyamcava lo muntu lo Ngiyamkela, omkhulu ndoda. omzimba. Yeah. Angixoshisa okwenja. Ngithi ngiya-explain-a mfethu, akangiphanga ne-chance. Hayi boy, yazi ngicabanga ukuthi Ya. ngicabanga ukuthi sekumqoqo lapha emgedeni uthola. Yeah. Kazi nale weather leyo sivele siyashintsha, sivele siba. Cha, vele sibashu vele, plus ithe izongicuphisa lo Yeah. mntwana. Ngike ngasho ukuhlaliswa ukuthi ngathi ubona bona. Umntwana le bebizwa ngomqoqo, hayi bandivave. Hayi ndoda, le ntwana ayitholakali ndoda, uyazi emini ka iyabhizi, iyahereza khona mfethu, umuntu ophandayo kumele alale ehlile. Maye mina nje angistressa into eyi-one. Nafanele ngizolala phela, angeke ngisakhona ukulala laphaya uma ngixoshile. Yazi le system nje iyinkinga, iyinkinga. Kodwa nje ntanga bekumele simfune simthole umqoqi. Ya, Bezongicuphisa la. Ya, umqoqo afunaka. Ya, iyafunaka. Awunayo laphaya, awuthi siyibheke. Nayo. Lo mjita sesimfunekayo. Mfana ayinayo njalo. Ya, hey mfethu. Kunini sikufuna mfethu. Sakuthola boy. Hey, saze sakuthola mfethu. Yini kwenze njani bafethu? Hey mfethu, ngizokhala mfethu. Ngani madoda? Hey, bengicela ungicuphise lapha ekhoshombeni lakho. Lisa. Anginandawo yokulala. Ish, konje bafona vele uthe vele ufuna indawo yokulala. Ya. Ngisho ukuthi hayi akunankinga mfethu yabo, ungacupha cause ya. Hayi mfethu, cause nawe ngiyabonga futhi ngale nto owangenzela yona usuke nginike impahla lapha yabo, ngiyabonga mfethu. Imali namhla ngigqokile nje wena mfethu, ngiyabonga ngalokho owangenzela. Alokho akuhluphi mfethu, akuhluphi. Kodwa nje bengifuna nje indawo yokulala kuphela. Manje awusho mfethu, ukulala laphi ngaleli langa? Ngalala khona ngale ehlathini mfethu, kunomuzi ngapha nakhona isisteri lalapha lingixoshile. Esa. Angixoshisa okwephara. Ish mfethu, ncese mfethu. Manje angazi nokushonaphi namhla, plus ifuna nanokuna. Ngiyasho kunzima lapho kuwe nebafo. Awuboni nale yami ndoda, siyahamba mfethu. Hayi mfethu, hayi, akunankinga mfethu yazi. Hayi, correct. Ungahlala madoda, sohambani vele sonke bo. Sicuphe ngibeke nale iy'mpahla Bheka zami. iy'mpahla zakho. Eish. Singahlala. Hayi, Kuyasokola. kuyolunga mfethu. Nkathi sogqoka lapha nje. Hayi kuyabheda. Ayikho. Mara I guess impilo vele. Ngiyakubona vandag uphambili wena. Mina ntwana Zamekile mfethu. Hayi ngiyazama mfethu nalaphaya mntwana. Yabo nje nalaphaya ngithe ngifuna pholisa ikhanda nje yabo. Angisinankinga. Cabanga mfethu kuna 2 days ngingadlali. Kodwa ayisobona madoda ukuthi ngenzenjani out. Nami ngizobona ukuthi ngithathe imali nyani ngithi ngithengele something yabo. Afika. Asho ukuthi sohlangana ngayini mfethu. Impilo inzima. Manje mina ngibona ukuthi eyi yazi ngoba nami kade sihleli vele la. Asibudane sijwayele majita yabo. Ya sambeni Sibonane siyobona sambeni. ukuthi senzani. Ami nje yabo vele. Hayi sambeni. Awungisizile mina wangibeka. Yo hhayi ujwayelana kabi lona yazi. Yo yonke imizi akazalali la ekhaya. Hayi yo hhayi. Boss. Ngisime la kancane. Yo. Mama lifi kangakanani ukulala lokhu kwabethe ngicoshe kanje. Hayi. Yazi. Ngiyathola umzala yazi. Walifi ngicoshe kakhulu indawo la. Kodwa sengicoshe kakhulu manje. Yo, hayi. Ngiyathola umzala shame ngoba hayi. Kumele ngibuze umzala umzala yazi. Yes. Hayi. Uye lo ngakutshela ukuthi ngiyamazi umzala wami. Yabona mina ikhazini likaChili wami ngiyamtshela. Uxoshile mfethu. Azokuyeka grema Right. Siyahamba manje. Yabona Sibali. Sanibonani. Sister, right Sibali? Ngiyaphila nami Sibali. Ewe ngisacela ukukhuluma. Hayi ukuthi ufuna ukukhuluma nje sigcina ukuhlangana nawe. Uxoshile. Cha, ngicela nathi. Mntwana sizosithola phambili fela. Hayi mfethu mfethu. Ngithanda ukuxolisa ngale ndlela engiphathe ngayo, akungiphathanga kahle ngixoshe. Ya, ish, ngizizwa kabi nje ngendlela engixoshe ngayo yabo. Akuzange kwaba kahle nje Yazi engixoshe ukuthi ngayo. okwenzile ukwenzile yabo. Mina angisekho lapho ngithi angeke ngibambele ingqondo because nawe uyasho ukuthi yini lapho. Kithi khona vele lapho, mara nje bengithanda ukuxolisa ngendlela engiphathwe ngayo because angizizwanga kahle yabo. Bekumele ngibuze nje ukuthi Phela ubaba ukhuluma. That's why nami ngingathanda ukuxoxa nawe ngale nto esixoxa ngayo kodwa Kuhle ukuthi ulibonile iphutha lakho mfethu wazama ukuxolisa yabo. Konje uthe igama lakho ubani? uSimangele. Simangele, hhayi mina ngukwenza. Ngijabulele ukwazi. Sibali, ngicela umntana. Aya, woza baby sami. Thank you Sibali ne. Oh, hayi uyasinda lo mntana. Ya, uyasinda wena. Bye. Sure. Ngiyabonga ne. Ngisamile. Ngibulisele phela lapho. Ngiyakubulisa. Ya. Yazi la. Ikhazini likantombi. Ikhazini lentombi. Ayi. Sinentombi nje mfana. Ithi fast fast izinto ezincane. Yanginawo amaningi nje, anginawo amaningi. Yanginawo amaningi nje, anginawo amaningi. Uthando lwami darling lubanzi lujulile, ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe. Ithemba lami darling liyophelela.